Mfethu. Yawu njalo. Angiphili mina yazi. Into engicasula uyenza wena ubhuti wami. Namhlanje ifuna iphele leyo nto leyo. Ifuna iphele sizwana. Ngiphethe imali la. Le mali ngifuna ukuthi uhlukane nayo bhuti wami. Ngiyakukhokhela ukuthi uhlukane nayo bhuti wami namhlanje. Uma uthi awukwenzi lokho, soxabana ntombazane. Awuqhubeke la uvule ubone ngiphathele imalini. Ncane nje le mali ongiyayo. Nawe umncane nawe thatha le mali phuma uphele bhuti wami sizwana. Njengamanje futhi awuhambe la. Uyangicika. Ekazi umaqeda ufuna ukuthini? Awubuke la mayogathi. Imali engaka. Hayibo incane kabi le mali. Unezoba. Unezwandile. Unezelele imali engaka. Ufuna ngihlala nobandile. Awuhlukana naye. Ngobani? Umdala nginawe uze kumina. Hayibo siyalingana mina nobandile. Anilingani umdala, mhlawumbe mina nawe into ethi ngaphambili. Uyahlanya mina ngatshela nawe. Ya ungathola. Mina nawe nje sabangani. Hawu. Usho ukuthini lokho? Thatha le mali uyidle uma uthi uhluleka ngizoyiphindisela emuva. Angiyidla. Aza mnandi ama-Ozis. Vele mnandi kakhulu esophela. Uma ngithenga amanye. Ama ngithenga amanye la. Abaningi lo fonayo. Sure. Ya ngisendlini mina manje. Ya bese ngiready. Oh. Sesingahamba manje. Ah okay ngizoza-ke mina. Ya ngizoza. Okay ngiyakuzwa sure.